lezinto o generator o petrol zonke lezi zinto lezi azanele bazalwane. Amen. Uma kukhona umzalwane nje oshoyo bazalwane ukuthi uyafisa angeke nqomo ukuthi malini. Angithi ukhona uCapitec uwona Capitec phela ululu uCapitec ngale ndlela isimangaliso. Amen bazalwane. Hallelujah. Ululu Capitec angithi ukhona uCapitec ukhona no West Bank angithi kodwa West Bank uCapitec olula kakhulu bazalwane. Umzalwane nje othi kuza kwenzeka phakathi neviki noma seholile ukuphela kwenyanga athumele kumfundisi kuCapitec wakhe aphakamise isandla ngeke ngisho ukuthi imalini bazalwane kodwa kuzoba senhlizweni yakho nje ulekelele okungaka bazalwane. Amen. Silekelele umndeni wakabhakisi nami ngiyaphakamisa bazalwane ngo200 nangubaba uyaphakamisa. Hallelujah egameni lika Jesu. Angisho ukuthi imalini angisho noma ungathi ngo50 rand akekho omunye bazalwane akekho omunye nje ukuphela kwenyanga. Hayi manje into yokuphela kwenyanga ubheke nje anqumi bazalwane noma umhla ka15 uma usuholile noma sekuphumele bazalwane o350 angiqhubili bazalwane. Amen. Awu hallelujah. Nabo sisa ababili bayaphakamisa egameni lika Jesu uthatha u35 rand nje ku350. Hallelujah akekho omunye bazalwane. Hallelujah. Kuzoba kubhala kumama uSosibe kodwa ke angeke bazalwane ngoba kuwumnikelo wesihle angeke simfonele sithi hayi bothumelani phela niyokhumbula nini egameni lika Jesu. Ngiyabonga zamani ngicela siphala amehlo umfundisi uSosibe eze azosibusisela. Awu mhlobozi. Hallelujah. Zonke izipho ezinhle zivela kuwena. Wena uNkulunkulu esibusise siphelele. Lithi izwi lakhe isibusiso sakho asilinezele usizi kepha siyacebisa kakhulu. Naba bantwana bakho sebenikelile uNkulunkulu wethu. Wena uNkulunkulu ubusisayo ukungena kwabantwana bakho nokuphuma kwabo babusise ngisho nemisebenzi ekuyathinta izandla zabo. Babuthezwini lakho uyokhuza okudlayo. Babona amandla ngisho nobhadane anamandla okungenelela ezimweni zabo. Moya ngcwele busisa ubusise ngisho namaqoma abo la khona begcina khona ingcebo yabo. Babona amandla ngisho nenundu nesela lingakwazi ukungena kuyo. Baba ngcwele protecta konke in the mighty name of Jesus Christ uJesu inkosi. Amen. Sishayela umfundisi uTJ Ngcobo izandla enkulu. Simshayela izandla enkulu kakhulu. Amen. Angithandi okuhlala lapho kune kani khona noma kanye bengahlala mina ngithanda phezulu Nkosi ngisi mamisele endaweni ethedudu endaweni ephakeme
akekho ofana nawe, akekho olinganiswa nawe. Fanele udumo uNkulunkulu alabashana. Sonke nje bazalwane sike sivule imilomo yethu nje kafishane. Sonke nje sike simbabasa uNkulunkulu wethu. Shalabahata ya bahasa. Elabashana baba ya baba. Shalababa ya baba ya baba ya baba. Shalababa baba ya baba. Shalabaya baba ya Ilabashata ya bahasa Rekabahasa ya bahashata Ilabasata ya bahasa. Songe jasule mdomo yetu je Sige simboki ngosi sibabase Ageko njema ageko fana naye Shata bahasa ya bahase Shata bahasa tora bahasa ya Ilabasata ya bahashata ya Ilabashata ya bahase ya Libashata ya bahasa ya Eko njema wesena ageko fana nawe Nkulunkulu wetu mwele Shanda basa. What is the love of God? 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 Shanda mahasa. We glorify you, Lord. We glorify King of Glory. We glorify Lion in the tribe of Judah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jesu. Hallelujah. Ngicela simshayele izandla enkulu kakhulu uDokotela eseza ngaphambili. Egameni lika Jesu shaya izandla enkulu kakhulu. Hallelujah. Thank you, hallelujah.
Lord. Thank you, Jesus. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Siyabuzwa Nkosi ukhona. Siyathoba kuwe.